Al Shaddai Holy, ngabe usuhlupheke kakhulu, izimali zakho zivalekile nenhlanhla yomsebenzi ayibona, futhi usukhathele ngomashonisa kanye nenhlanhla ekhasino ayikho. Inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iHoly Ash esisiza abantu abaningi. Khumbula, impilo ayibekelwa nani. Wena lungisa u1200 rand nje kuphela ukuze bakusize. Bavakashele manje kule address elandelayo ethi El Shaddai Herbal Shop, Matches Arcade, 349 West Street, eThekwini, noma bafonele ku-063 689 8922 noma ku-082 459 1816. Al Shaddai Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono. Siyabingelela, ubingelelo baba dokotela, ubaba wesizwe, ubaba ojabulile. Our physical address or business address, it is corner of Queen Street and Albert Street. The name of the building where we are situated, it is called Nedbank House Building. Floor, it is 19th floor, suite 1904 to 1905 studio. We are using dark room studio number 1. Siyathobeka. Sibingelele mzwa kwethu, sibingelele Zulu omnyama, sekuphinde kwasa. Yiyo leyo ndaba. Baba dokotela, sesiphinde sahlangana, sibingelele. Siyathobeka. Hey, kushubile namhlanje, baba dokotela. Kakhulu. Siphathele ababukeli bethu namhlanje isihloko sithi "Wenzeni uzodwa abantu?" Ya, zodwa is our, is our child as well. Yeah. Abayithathe leyo bayibeke lapha, sogcina ngayo leyo. Baba dokotela, ngifuna sikhulume lana ngesihloko esisesivela sayo, indaba yomnyumba. Endaweni lezi esithe zomntakabani, ma urban areas. Now ubaba dokotela uthi ubunyumba has come to an end, is now finished. Usho uthini, baba dokotela, mina ukhuluma kanje? Baba dokotela, bakwesizwe, bawujabulile. Ake silungise spelling. Kunomuntu, angikuveze nje lokhu. Thina abantu besilisa mesifaka, uma sishela umuntu, asifake iCV. Asikushele ngeCV thina. Sikushela nje emall singazi ukuthi wenzani. Yabo. Sikushele nje emall singanandaba futhi nawe vese. Sikushela uhamba nendoda yakho. Meke wagejana ama trolley nje manje seswamsho. Ngathi ngangakubona nje. Ithi siyabheka indoda, sekubheke ulwandle. Seyikhalile. Sengibhekele ibhekele indoda, ithi wangibona. Sishelana ikhona etrolini. Into enzeka gcina manje ngikhiphile vese endodeni yakho. Ibivese senza nje ika kamasipala, yenza electrical engineering, quantity survey, ifundele nje, right. Kukuthi ishaya ngebelly trunk, ayishayi kahle, yabo, inesicefana nje. Ngiyafika mina. Khona abantu, yabo, lamadoda la ngathi ixoza gesa ama light pole. Akhuluma kuphela ebusuku. Kanti thina sibafishane nje ngathi sigqoka. Hayi, thina sinesicathulo nje. Asinandi izindaba nje. Yabona konke ama light pole. Ayi, indoda ezazi ukuthi la ekhaya funa izokhuluma nje kuphela, ngihlezi buza into engenamsebenzi. Ishaya imithetho nje. Thina sibuza lutho nje thina. Singangequlo sha kuphela siyaphambili. All right. La ithi into sesiyathandana, sesiyaganana, wena usuweya ama option ukuthi ayi, ngeke ngibone nje usithe ukuthi lento ingenzeka. Uyasebenza owena, ukusebenza efemini kwaSwidi. What if lento yabiphela sekunengane naye? Yebo, shadile, kodwa naye angakabi nayo ishow. Wena uweya ama option versus ma qualification and education, yabo, of which lento ehlanganisile la, it has nothing to do with that. Mina ngifuna ingane kwena, ngiyilobolele kini, wena uhlule ukuletha umbondo ekhaya and sangacomplain ngalo, kodwa manje into engiyifunayo ngami, engisho ukuthi lento yokunyumba siyayiqeda ke manje kuma urban areas, kulabantu abathi bona abakwazi ukuzalwa abafundi. Ukhona umuthi, ukhona umuthi manje to violate all those ethics, ukuthi wena uya ukhathele ukuchatha, uchathelani vese? Because ingane eqhamule uchathe khona. Ake sidile na nawe, sidile nje nawe direct ukuthi lento evimba ukuthi uthole ingane namhlanje seyikhansela, so that uzophuma kule excuse ukuthi eyi, anginayo ishow, anginayo ishow, anginayo. No, stop weighing options. Oh, uvusana uzalela umZulu nje la eGoli, abazi abaZulu kanjani, uzola kuthathe kusakubo eMsinga. Eyi, ongangaya kuleya ndawo, yabona baba, uyama option. No, ukhona umuthi, sifaka umuthi nje, sifaka umuthi nje manje, akufaka umuthi, akusenzisa umuthi. SingamaZulu, we are emphasizing ukuthi thina siphethe umuthi ukuthi uzale, uzozala ke. Siyabonga. Awu, ziyakhala, ziyakhala, Kakhulu. Ziyakhala. Futhi ingaxolelani. Baba dokotela, khona lokho wayisho ngelanga ukuthi xosha lo baba akushiye nabantwana bakho, anishadile vele. Yazi, that statement sounded very provocative kwabanye abantu. Namhlanje ngifisa ngathi nganje vele ukhulume wenabe ngaso, because mhlawumbe bakhona abanye abakubakuza ukhuluma ngalo daba lolu. Ya, ikhona into ithi into uyaficana nalo nalo umfowethu lo. Lo mfowethu lokufica unengane eziwu2 verse. Lengane eziwu2 ezabafana. Yes. Nazo futhi nazo zama penalty ngoba wena nokuyishayelwa nje. Abantu baqabuka evalo. Zama zaba zaba u2, enye ina 21, le ina 8 years. Yabo, kune age gap enkulu. Naye lo wawuthi ulindele into ewuthile, lo munye washona ke vese. Wathi uma uthola lo wasaba nezinto zakhe ongakwazi ukuzitolerate. Wagcina kuphoqa ukuthi ihlukana. Usuthatha lona ke nawo unengane eneminyaka ewu3 naye. Lo mfowethu lona, for the fact ukuthi wathola indawo, yakhishwa imali yakhe ukuthenga isite ngo-3500 emakhaya, ubona ukuthi wenza okukhulu. The rest of the things sekwakhiwa, kuthenga uthayela, kuthenga igxopha, lisesakhe ngothayela, ungakhompyuthi nawe wena wakhe ngenye into. Mina nje la ngihlala khona ngifunela uthayela phezulu, thenga uthayela, ngithenga icapha, yonke into ngayo le mali wena engekho kade uyithola, uyibone na-African Bank ukuthi kwakhiwe lo 3 room khona. Lo baba usethi uboss, usethi umuzi wakhe lo, indawo yakhe le yonke leyo, usethi uboss. Ingane zakho zabafana akayifuni, uthi lengane zihlaza, ukuthi usenethezi sokukushaya futhi mama, and uyasaba ukumxosha. Angiphathi ke police station, uyaziwa, ukasebenza kakhulu nje erenke egade osomatekisi, uyaziwa nje ukuthi uyaziwa nje ukuthi induku into anayo. Kwapholisa ke akalala mvimba, nimvimbele license, lithatha isick leave emva kwalokho, kuthiwa uxabane nobani. Livimbe check wena wrong kodwa umenzani? Engisho kunalo mfowethu onjalo lo, even e-police station akanandaba nje, uyaziwa. Bese kuthiwa sizoze kuphele kanjalo indaba yakhe. Madoda. Asenze umuthi ke, asisebenzise umuthi, ungamdlisi mama, ungamdlisi. Fika kubabudokotela, uthi, "Babudokotela, lento obuyikhuluma ubukhuluma nami, ngiwuphethe lo 5000 owawushoyo, ungiphathe 5000." Simshaye nje ahambe. Lizothi melishona ilanga esahlele ejointini, meke lashona la kwamnyama, uthathe lo muthi ubeke la ka left. Uma usuyambiza ngegama, uthi, "Sibani bani, la ukhona?" "Ngithamba odakwa kude." Uthi uthu ziyakhala. Uma esesebuya efika endlini, evese uzozwa ngemoto nje ukuthi nangoke ezakhe, uzwa ngemoto, akakwazi nokudrayiva kahle, i-idling ihlezi iphezulu nje, uzwa ngemoto nje. Bexova nje. Uthuka nabantu ke futhi lana, uthi amasembazwane naye isibhamu usifake ekhanda kumuntu eshengenaso. Akanaso vese, kodwa uthi usifake ekhanda, uthi awuzosithatha. Ngesikhathi esezongena, uthele phansi ke lo muthi lo kade sithi uthele lesandleni. Uthele phansi, aweqe, khohlwa, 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 khohlwa. Uma evuka ekuseni ukusa kokwaziwa uyena obesathi khona ayijahile, uyobe oqala la kufeswa khona. Uma engathola umsebenzi, adlulele phambili, adlulele phambili, adlulele phambili, adlulele phambili, angasabuye, kuphelile. Hamba uhlale epaki. Ah, uhlala phansi kwebridge, kuphelile. Uyothola awuba comfortable. Asikuxoshele yena gogo, asikuxoshele yena osisi wami, and usehluphile. And lento sizohamba hambe size sifikise kuma step fathers lahle nengane ngenkani, ayihlukumeza ingane, umama oyitolerate step father because uyasaba. Ngithi ngoba senikhulile, ngikhuluma nani senikhulile, nino 28, niyasebenza manje, lento enze ekhaya niyithanda, niyakwazi ukumondla uma wenu lo baba lona, lento enizana idinga asimshayini ahambe. Umuthi lona siwusebenzisa left, right and center, no one is safe. Siyabonga. Eyi, zikhala amacala. Babudokotela, ngifisa sikhulume noNdimande manje, le ndoda le Lothi uyinyanga. Lothi uyinyanga. Ah, noma uyinyanga, ngizobuza ukuthi uthi uyinyanga noma uyinyanga ke. Noma imfunda amakhwela. Noma udayisa ngemithi. Akayichaze lento yakhe. Akakasitshele yena. Yeah. At least nayo nefoni. Yebo baba, ubaba udokotela, baba wesizwe ojabulile. Sicela ukusikhulumisa nomnikazi wefoni, ubaba uNdimande. Oh, baba Ndimande, okay. Ngisamnikeza. Ah, Ngisaba endaweni e-right mkhulu. Ah, uhamba emotweni? Ah, angihambi ngemoto mkhulu, mina ejardini. Oh, awunayo imoto? Zikhona imoto mkhulu. Oh, bengithi abantu pho basazofunani kwena usahlelwa ukuthenga imoto. Zikhona imoto mkhulu, zikhona. Yikini noma uhlala kini uhlala lapha? Oh, ngihlala emzini wami mkhulu. Oh, bengithi uhlala lapha kukona kwakho umhlaba wonke. Nginemizi mkhulu, akunamuzi, nginemizi. Okay. Baba uNdimande, ake sikhulume njengomuntu owumelaphi wendabuko. Ekwelapheni kwakho abantu, unyaka uphelile manje, uthini kubantu, abantu balalele wena njengamanje? Ukhulume kakhulu ngento eziningi njengomelaphi wendabuko. Namhlanje sifuna ukwazi ukuthi uthini kubantu, lishona ilanga, uphela unyaka, akwenzeki lutho, nezitokfela ziyashoda, kunenyanga esingazikhokhelanga, imali yethu efaka etofeni asizoyithola yonke. Awukhulume Ndimande, uthini baba? Ngithi mkhulu, abantu bade befele, abakhoni ukubona ukuthi impilo ibheka kuphi manje. Ngoba ilanga selishonile. Ngithi kubo-ke mkhulu, zikhona izinto ezikhona ezisheshayo la ekhaya. Lakwazi ukuthi umuntu sikwazi ukuphumulisa fast. Mkhulu, kunomuntu oseMiddelburg njengamanje ozokuzwa, kunomuntu okhona eSekhunda, closer to your place, okuzwayo. Uthi lo muntu uhanjelwe umuntu wesifazane, u10000 ukhona, ngafika ubeke phansi. Uthini? Uthi uma sewubeke phansi uzobe usumchazela izitori, awuyikhulume, khehle. Angimsheshe, mkhulu, ngingenza into efika emphili ezofika ilandela umuntu lahambile. Ikhona induku, iyamlanda umuntu, mkhulu. Mkhulu, if ukuthi ukhuluma kanjalo, kunabantu abaningi abakuzwa ko Free State, ko Cape Town, ukhuluma nge-tracker, nge-sensor. Emva kwaloko asisakuzwa uyiphatha indaba ye-sensor. Ithini into yakho? Mhlawumbe naxabana nalogogo ekwakhela yona? I-sensor, mkhulu, ikhona, abantu abaningi bayayithatha. Nayizo nje bakhona bebayilandela i-sensor, mkhulu, iyabasiza kakhulu. Mhm mhm mhm. Wonke umuntu uyangifonela nje, cha, le sensor yakho iyangisiza kakhulu kakhulu. Okay, mkhulu, kunomuntu njengamanje othi, babundimanje, ngisuka manje eLimpopo, ngiza lapho. Uluphi usuku abantu engeke bakuthole ngalo uma ukhuluma njengomelaphi wendabuko? Mhlawumbe kukhona lo sokubambe khona itaxi, itoho, ubambe iveni lomuntu, ulanda ihlabathi emfuleni. Uthini kubona? Onke amalanga, mkhulu, bayangithola. Ngiphandle olwesine kuphela. Lwesine ngiguza abantu labafuna i-sensor, ngathi bayithole i-sensor. Abantu labafuna izinto lezi, izinto zokuthi baphakame njengamadoda, bayasithola ngalesine. Abantu kumnandi umsebenzi sokuyisenza ngalesine ukuze ngilungisele abantu labasuka kude bakwazi baphumelele. Mkhulu, babundibande, asikhulume nawe njengomelaphi wendabuko. Kukhona kokuyisikrabhana nje kwemoto nje egcekeni, ngoba phela nikhuluma kanjena nje kwamabhayini wafakela ngcolile kade agcina ukuwashwa. Kukhona ke nje okuyisikrabhana kodwa ke nje, noma ke umfana nje okuthatha ngemoto uma uyogeza abantu, ngoba nigeza abantu empopheni, kanti kwakona moto la aninazo, phela nigibele emotweni zethu. Zikhona imoto la ekhaya, mkhulu, ziyabathatha abantu futhi siphinde zibahlangabeze uma bangakwazi ukubona la ekhaya. Sibayise la ekhaya egcekeni. Zikhona imoto, mkhulu, akusimoto. Sinike i-address, khehla, ukuphi, khehla? La ngikhona khona ngise-Afghan e-station 21, Kinross. Ikuphi Kinross leThekwini? Ngoba thina sila eThekwini, mkhulu. Okay, la ngikhona khona kuseMpumalanga. Oh, useMpumalanga kanti? Eh. Awukho la eThekwini? eKinross, angikho eThekwini, mkhulu. Oh, oqale phansi usinike i-address eqondile, khehla. La ngikhona khona ngise-Kinross e-station 21 e-Afghan. IKinross angikhona kuyo. Idolobha lakho kuthiwa yini, mkhulu? Mawusuka lapha, idolobha lami siyibiza iSekhunda. Oh, iSekhunda. Ya, iSekhunda iduma, akekho langayazi iSekhunda. Oh, okay, asibonge. Sinike inamba yakho ke, mntu omdala. Inamba yami 072 88 74 114. Sibonga kakhulu. Uphinde, mkhulu, iphinde, khehla. 072 88 74 114. Asibonga kakhulu, obonga babudokotela babesizi bawujabule, mfana omuhle nje, khehla emlongo, umzukulu kaMangcingisi, siyabonga. Okay, ubaba dokotela ke lo bekhuluma, sikhuluma nobaba uNdimande useMpumalanga province. Konke akushilo ukushiyo njengoba uNdimande, siyathobeka. Siyabonga kakhulu, baba dokotela. Baba dokotela, sike sakhuluma kabanzi ngendaba ye-consumer education ngelinye ilanga sila. Namhlanje ngifuna sikhulume ngodaba lwe-social credit score ratings. Yini leyo kusho, mkhulu, iphinde? IsiNgisi nje esikhulu lesi. Social credit score ratings or records. Ukuthi ke umuntu imthinta kanjani? Kahle kahle yini yona le? Masiqala sive siyi-define nje kuqala before sikhulume ukuthi ke iyenzani kumuntu empilweni yakhe. Hayi, asikusho lo ngoba phela on the 24th September is a public holiday, so it is someone else's birthday behind camera. Yeah, okay, let's talk about social credit score rating. Angikusho lokho, social credit score rating. Yabona amavovo, angifuni senza into ekuthiwa simulation. Yabo, and then ama-data akho awayona i-simulation. Uthenga ama-data, ungene ku-YouTube, ulalela ujunk, udoti. Angifuni sikhulume njengenyanga, si-compete nezeyinyanga. Into oyizwe kwenyanga usuyizwa kubabudokotela ekhuluma versus that engathi manje siya consolidate or siya explainer ukuthi umuntu mesho usuka. No, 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 ifuna le channel ikusiza ukuthi kube nento ezintsha ozizwayo and obungazazi. Ngifuna ukufinyelela esimeni sokuthi njengoba wena uzama ngayo yonke indlela ukuya e-Australia, akuyeki. Usuye nasenyangeni, othola iwasho, bathandaza, ukugeza igazi, akuyeki. Into ekushayayo is a social credit score rating yakho, it is so poor. Babudokotela, silungisa spelling, i-poor kanjani? When you put a visa request, bakubiza for an interview. Why do you want to visit our country, like USA? You have to tell them why. No, I'm just doing a visit, holiday. For how long? 2 weeks. What is your current budget? I've got like 2000 US dollars. Wow, good. And how are you going to stay? Usuyasho ba ba i-system ngesikhathi ukuthi babe ne-voice recognition, iya-edit, iya-calculate, i-evaluate ukuthi ngo-2 weeks ungawuhlala, ungawuspenda no-2000 US dollars in USA. Mese bethi, "We think your budget is too little because USA is a first world country, we are in a third world country. Do you have any reserves in your account?" "Yes, I can push up to 5000." "Okay, good." 5000, we're talking about 75,000 rand in rands. I-credit score rating yakhe, it's whereby it start to apply social credit score, and babe sebebheka ke, bethi, "Thank you very much for your interview. We will do an assessment and we'll call you or send you an email." Into abayenzayo, bafuna numbers that you are using and your real name, and ba-tap into your social media accounts wonke. Bangena kuwo wonke, naleyo sowayivalayo, bangena kuyona, babheke yonke into and bathola ukuthi unemali ewu-450,000. Abadinge i-pin code yakho lapho. No, banankinga nalonto. Bathola ukuthi ku-account yakho no-450,000, but you are working as a teacher. Ah, le nto ayihlangana. Akwazi uthisha ukuthi angaba no-half a million ebhenki. You are working as a teacher or you are working efemini, awunamali ekhona, but imali onayo imali engango-30,000 le wena kade uthi engango-80,000 le wena obuyisho ukuthi. But the question, who has given you this money? Because ayitholakali le mali ukuthi ingene kanjani i-account yakho, uyibuilde kanjani. I-lifestyle audit yakho iphambe nale mali uthola ukuthi una. That is number one into abayibhekayo. Let's go to your social media status as well, and babheka nanokuthi ama-likes, yabo, lona lubona into eyijoke ebisho Malema mhlawumbe ulike, ebisho ubabudokotela uyilike. Kunezinto ofuna ungayilike, uyiphase, because it affect your social credit rating. Your likes alone and things that you view, if you know view 15 second, 10 second, iya-affecta vese. Kuthiwa most of the time uma ubona ingane encane igezwa, you like to view those, yabo. And then iy'ngane ey'ncane meziwukuthi you like to view those, you like to view those, and then you put lot of likes around, and then iya nokushifta, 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 nokushifta. Anything eshiwo about the head of state in any country, and then you like put ama-likes, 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 ama-likes. Kunezinto ofuna uzibone ukuthi uyazithanda, zidlule because abengasendelwa wena vese, into ozibonile nje bezingasendelwa wena. Those are social credit score ratings. And then ngifuna ukuthi siqaphele-ke manje, from now on, uma ungena ku-social media, stop liking everything. That is why kunama-companies angakuthathi. Kunabantu esibathembayo ukuthi banga-present imicimbi yomasipala kuphi kuphi, kodwa abanye babanned ukuthi bangaqashwa noma imiphi imicimbi kamasipala nekahulumeni. Ngenxa usiphatha social media. Social media nje iyodwa ibashayela abantu, because it's whereby i-social media you play naked because no one can see you. Yeah, abantu banama-social media account amaningi, even abafazi bababazi ngako, kodwa intelligent ayikho into abangayiboni because everything is on plain sight. Kubona engisho ukuthi your social media credit score rating, it's all about your lifestyle and the things that you are saying, ngoba once bakuthatha, nami ngakuqasha ngoba budokotela, kodwa sure, lo muntu oku-interview ungathi usicelo lo wase kamakhothi lo behamba noluka nje, ngithi mina, hey, Msholozi, hey. Suka kulo muntu. Eh, lo muntu asisho lutho, kodwa sithi, hey, khona into esokuthumelela nakayi kwenye i-comment bangithumelele. Ey, ngime ngiyibuka, ayisasho ukuthi uMkhize sishutha nje, isho ukuthi uMkhize sacala ukuthi kuyimisa kancane lethe le yama interview. Kunento engisayihlangana kade ngisashawe ilento eyodwa entweni abenephaya bathe bangisendele eyodwa into abayithathe owayisho wena 5 years ago, yabo. Engisho ukuthi i-lifestyle yethu, we have to start to reverse it, reverse it, reverse it, reverse it, and sikwazi mhlawumbe siqale kabusha. Babudokotela bawusizojabula ukuthi monitor your social credit score ratings, yabo. Even into oziphostayo nje. Into oziphostayo, into ozilikeayo. Noyisherayo. Ayikuwese kuyishare, oyishare, you are part of it. Uretweet. Yes, we are just a part of it. Yes, part of it. Siyabonga. Yeah. Baba dokotela, ake sibonge lapha kwingwenya umfoka Nongalo, umsweli ongaswele, ngama reports ake senzela lapha ya ku R34. Angeke ngiyikhulume lento ka baba uMsweli. Umsweli, I'm not too sure ukuthi how to describe him because he has gone all out. He has gone all out, he's not getting paid for that. And then i-report asinika yona, abantu abaningi into ebenza ka-R34 bayizwe eradweni, thina it's affect live ngoba besiqhamuka kwelinye izwe, kwaphoqa ukuthi ngeke siphume nge-Oshoek singene eSwazini, sadraya ngeBarberton, sathi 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 sithe nje mesifika, the time was 12:10 ebusuku. Sithe mesifika bese bebeke ama-obstacles ukuvala umgaqo, sebeqala behlanganisa iy'ngodo, bebesayenza leya nto lena, ama-truck abesa-build up. Sabothi no, akusezokwenzeka. Then saphuma athi songena ngomgaqo ekuthiwa iDanny Dalton, yilo mgaqo la kufika kwaba ne-disaster khona. And lo mgaqo owodwa mncane, but i-coverage kaMsweli, it was if is there and yonke into la kade beyiveza, it affected us dearly ngoba kusiza ukuthi nathi sathi masithenga imoto, sangazithenga imoto zomama, le moto eyimfishane, sihamba ngemoto zangempela thina. Bona umuntu nemoto enodiff abawu-2, wena wayizwe eBhayibhelini lo kunemoto ewu-double diff, sihamba ngemoto ezinodiff abawu-2. Ngingahamba ngemoto ebinodiff, i-Porsche GTS Sport inodiff abawu-3. Yo. Leya moto, njengamanje ngihamba ngemoto ezo double diff zodwa, angayizi i-Porsche Cayenne ba, kodwa nje zonke lezi engihamba ngazo ngama double diff. Kusize lokho ukuthi sihambe ngemoto ezingama double diff, funa siwele umfula seze ukuthi, but i-coverage kaMsweli, uMsweli has gone all out and then I'm afraid ukuthi no one take note of that. They just pretend as if they like him, like Bishop Mamponga, but they feel weak abanye because it's the first time sibe ne-news reporter ehamba all out, but ewaziyo umthetho futhi wezomgaqo. Hayi ukuthi ukwenza lokho ngepassion, but uyawazi nomthetho wezomgaqo, but it goes all out. I-report asinike yona esophongolo, it was explaining ukuthi i-truck kwenzekeni etruckini, imoto encane bila abantu belayishwe kanjani emotweni, and R66 i-report yakhe futhi ibe outstanding. And then siyabonga kakhulu ukuthi i-South Africa, i-South Africa isenabantu abafana nalaba. We wish we can have more of those people abazolena kuyena and tap to his passion yomsebenzi wakhe without inzuzo. Siyabonga. Baba Msundu, siyabonga. No, siyabonga kakhulu baba uMsweli, izandla zidlula ikhanda. Kakhulu kakhulu. Kakhulu. Yes. Baba Dokotela, ake sikhulumeke manje ngale ndaba yokusokwa. Ukusoka kanjani? Circumcision. Oh, okay. Yeah. Abanye bathi ukoluka. Kule ndawo engala ku Eastern Cape. Bayishaya entabeni ngaphambi lapha abadlali. Uthi mawenze la ebhedlela la kuthiwa hayi wena umdlezana uyondoda wena. Kwamanje kunalombuzo okubuza ukuthi la phelelaphi ijwabu lakho. Hey, yeah yeah yeah. Ithini baba Dokotela le ndaba? Ake silungise spelling, baba Dokotela, wawesizwe bawujabulile umfana omuhle nje ekhehla lomlungu. Mina ngingumzukulu kaMancengisi. Salukwazi esizala ubaba. Sizalwa uMancengisi. Who is uNcengisi? Ake nginike isitori saNcengisi. uNcengisi, isibongo sakhe kwakukhubone, kuyigama lakhe uNcengisi. Oh. And then umkhulu waye character. Kunendawo ekuthiwa ngakithi isemasameni, kuziwa khona ekuthiwa isendodeni. And lapha kwakunomhosha abantu ababeqhamuka endodeni bezohlangana nabasemasameni, kunomhosho lapho. Into eyenzeka ke laphana, kwakune kwakuthi mekuhamba umcimbi wey'ngane ebusuku, iy'ntombi zoba zo practice ingoma, kunendlela eqhamuka endodeni izoshona phansi emhosheni mase iqhamukela emasameni kaKhuboni, kunesipoki laphayana. Esasehla sigijima kuvutha amalangabi, kuthiwa ye ye ye, babaleke-ke abantu. Ukusho ukuthi uNcengesi wayitshe uKhubone-ke, wayitshelwa-ke lento, wayizwa lento ukuthi kunesipoki esihluphile. Waye Dalton, Dalton wafika esika ihawu, wasika induku ezintsha, wathi nje kwelika engakithi-ke amakhuzeni kuphethe uDlamini, wathi kwelika Dlamini akaze kuphathe isipoki. Nangempela wazixhawula-ke, ezokuthiwa kunomcimbi washona khona ukhokho, hhayi umkhulu. Uma efika laphaya zaphuma iy'ntombi zishaya iy'mpempe zibheke manje ebuhosheni, awusena wayixhawula kuqala inkaba, waphuma kuqala yena. Uthe uma ethi yasena yaqhamuka lento lapha phesheya. Umoya omubi lo. Izohlangana naye la phansi. Kuthiwa ababebuka, kuthiwa isipoki sasihlakazeka sicishe siphinde sivuke. Sabulalana ngenduku kakhulu. Washaya isipoki saze sacisha sacisha till today kuyahamba saphela. And but eselandwa lapho landwa ngengubo. Oh. Wathathwa wasendlini. Hayi, kwabona ukuthi endlini hayi kunzima kakhulu, ngisho ulimi isikhwehlela seyigazi. Wasiwe sento khawo esibhedlela. Sibhedlela bathi hayi, une multiple injury, onke amathambo ngaphakathi elikhe lingaphukile. Shu. And nisipoko simbambe, samqeda, sambulala ngenduku, bashonele eSetokhawuka. Uyena-ke uNcikesi lo nje, sithi ngingumzukulu-ke. Hayi, iqhawe lelo, iqhawe lelo, iqhawe lelo. Washaya isipoki saphela, namhlanje siyakwazi ukuhamba kusona. Ye madoda, waqopha umlando. Ake sibuyele kwi-spelling, sikhulume ngejwabu, circumcision. Kunebandla elithi mezosoka abantu baqashwe namadlebe manje. Uthi uzabe ebhodloza amadlebe, kufakwe ingodo, kufakwe ingodo. Angilisho lelo bandla. Uyabona umuntu ohlakaniphile uhamba ngeveni Hilux. Bhodloza amadlebe, ehlakaniphe kanje. Engingangenzi sinayi mina. Ngiyilokishishe. Ngeke ubuye ungithinta amadlebe. Bese kuqashwe nejwabu futhi sisale phansi. Yabona ukuthi ha, umhlaba lo. Ake sibuyele lekuthini. We are taking note, abantwana abasokile, abafana abasokile, they are proud ukuthi baye entabeni. Siyakubonga lokho. Babudokotela, usokile? Hayi, hlani kakhulu on that. Ngihlakaniphe kakhulu, ngihlale elokishini mina. Engenaso isikhathi salokhu lovulela indoda amathanga. Icwile la eduze kwami, lokhu iphefumulela eduze. Hayi, ngikwazi ukuvulela umfana emlenze mina. Ithi into, siyakunothisa lokhu ukuthi abantwana abasokile kune challenge a spiritual, very spiritual. That is why we came up with an question ukuthi kwenzekani ejwabini lakho. Babudokotela, akazeli kuzokhuluma amahlazo amazwe enhlanga ngenhlanga. We understand lento wenziswa yona wena mXhosa, ukuthi bathi lenzeni lakhe ijwabu. Ever since walenza, uyawubona yini ama obstacle, ama challenges? Kunomntwana omXhosa ose Cape Town ofundile, wenze i-speech and drama. Believe you me, akashayeli ngisho itekisi, usebenza ejardini lomlungu, engadini. Leyanto imbambile because he consumed something that is not being eaten by human being, yabo. Then ngifuna ukuthi ubheke ukuthi emva ukuthi ukwenziwe lokuyana versus abantwana laba abenziwe ke-private hospitals, aba-circumcised, abanye utshelwa yibona, bakushayela amahudi ngoba wena wenzani, i-painting emgaqweni, paint pavement, kodwa still wasoka usasi, kodwa still usaphi kudlula umuntu kuwena owasoka esibhedlela. Ukushayela manje bhasobha, ngizokushayisa, uhamba ngani nge-RSI Audi? Wena ufunda okudlula yena. Ngifuna singene kulabantwana abaseLimpopo, labantwana abasempumalanga abasokiwe. Lishonephi ijwabu labo? Ithini i-conscious yabo if ngikhuluma ngalamajwabu? Yebo, sarikwazi lo mlotha labashise khona uphi? La kuthiwa ashisiwe, babekhona yini eshisa umlotha? Washonaphi? Angikuveze lokuthi i-poverty, it started from there. Le poverty okuyona manje, le struggle okusona, uyaphuma uyangena ey'kweletini, uboleka isikweletu sokhokha isikweleti, but it has something to do with indlela abaku-circumcise ngayo and it polluted your aura. I-prosperity yakho, it's whereby it got cutted. And then ngifuna ukuthi niphinde nizinike ithuba, ni reconcile nalento engisho ukuthi ngempela ngempela mina njengoba ngasoka ngale ndlela, nosibantwana basoka, ngisebenza even kubona kunomuntu owu-petrol attendant okuthelela u-petrol, wena ube kodwa usoke esibhedlela, uthelelwe yena u-petrol. Lento kufuna uyibheke ukuthi how come lo muntu, because he has reached up the culture at the highest degree, why kungabi mina engu-petrol attendant, mina engisoke esibhedlela? Versa seku vice versa man. There is a spirit lesifuna ukuthi sidile naso. There is a spirit. We talked about okhiye bama families. Now sifuna ukuthi regain ijwabu lakho lala elala khona, ngoba line misuse ekhona. Wena ulana nje, ijwabu lakho alikho la ukhona, awazi lenziwani lo mlotha elashiswa khona, awazi ukuthi kuphi, wenzani namhlanje. Babudokotela, uthi lento engikhuluma ngayo, mama, uyayazi, ingane zakho zabafana zahamba zaya entabeni, even manje zowobhuqa ukudla, kukhompyuthwa le mali yempesheni engekho. Babudokotela, babesizwe, bawujabulile, ngithi mina, liphi elakho ijwabu? Lashonaphi? Wenzani manje njengoba wasika ijwabu? Are you supposed to be what we are doing now? Babudokotela, babesizwe, bawujabulile, sethobeka. Babudokotela, ngifisa ke manje sikhulume ke nge-spiritual significance. Kule yokusoka in a cultural way noma kule yamajwabu, if sikhona, ngabe sithini? Asikusho lokho. There are spirits that they feed on human blood, but those blood are different. Those spirits are different. There are spirit esisibiza ukuthi ugaul. Ugaul is only feed on human bodies only when they're dead. All right. Yes, but now ugaul, there's one condition. Ugawuli udla umzimba womuntu ofe engakholwa. Awu, okay, omunye uzothi ofe engakholwa yini? Yabona nje, umuntu nje ofe nje engenayo connection with the supreme God. All right. That spirit is only feeding or infesting kulabo bantu. There is a spirit that dwells in the mountains, hlala emahlathini and isidla the blood of anyone who is still active. Kuthiwa sifuna igazi lakhe lisashisa. That is why when you surrender your blood to that spirit, you are spiritually married now. Ngoba kunomuntu othi, "Babudokotela, you were talking to me, mina ngenza amathenda, ngasehamafefe, ngasokwa, but any imali emina bese ngiyibekile, it get drained out of senokufa i-truck ihambe yonke." It because of that blood that you shed and wangenza sacrifice yalo to reverse it. That spirit is still making out from you anything that you resource. Athi umuntu wesifazane, "Mina angazi lo bhuti enginayo, sibeka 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 imali, emva ethi kubo sekusekwenzeka into, usefuna yonke lo mali iphela." It because of that spirit and usena connection and that covenant ayenza ehlathini, and then bamtshela ukuthi this is a secret, should not share it with anyone ongazange afike la. It because wayengena kwe-covenant. We need to break out of the covenant, abantu baphile impilo uNkulunkulu abanekeleza yona. Siyabonga. Asibonga kakhulu, babudokotela. Now asikhulume nawo, babudokotela, ngeblack ibaso leli, babudokotela, athi kufanele lishiswe njalo ngolwethathu kuphela futhi. Kuphela, ungadluli lwesithathu. Uma kwawulesibili noma kwawulesine, cha, awulithinti. Ithini lento, babudokotela? Yeah, that is very important, ukuthi makulesithathu we have to burn this lelabaso lela. Lelabaso lela, we understand efficacy yayo. Ungalishisa ngolunye usuku, there's nothing wrong, it always work, but if ufuna ukuthi libe potent, make it starve so that lizoba only ready to work on Wednesday or on a certain day that you selected. But we strongly believe that on Wednesday, because abantu abawu-understand uWednesday, ukuthi uWednesday ulandela u khona uNkulunkulu waye-worship kakhulu kwi-Scandinavian countries okwakuthiwa uGod Thor, lo God of Thunder. Wayethi me aphele entabeni, eqhamuke ebamba umbane ngesandla kanje. That was God Thor, and then oyelandelwa uGod Frigga, lo wango-Friday. But that Wednesday on its own, it's so powerful in the realm of the spirit, very very powerful. And uzozibuza umuntu, "Babudokotela, kungako njalo petrol khupha ngolwesithathu?" Ngithi, "No, there's a secret behind it. There's a secret behind ulwesithathu." And then even uMonday, uMonday akona, uMonday kuthiwa uMoney Day. Money Day, uma Money, M A N I Day, kusho ukuthini na? Kusho ukuthi Moon Day. Kwakusuka ababekhonza ngalenyanga khona, abantu abathi nje abakhonza inyanga, they were doing it at night. Those were moon worshippers. Then mase uzothi uti kanjalo mase, kodwa but we're talking about Wednesday. Lelo butho mase kunike lona is for people abanamabhizinisi, but siyaba emphasize ukuthi please lishiswe only when it is Wednesday, not ngolunye usuku. Ngoba nalo lelo lika la God Hesius, uGod Hesius abantu abamazi, ulona esimbiza ukuthi uSun God. Naye futhi uNkulunkulu ama Scandinavian, Scandinavian loyana owayekhonza on when on a Saturday. But le ka yesabatha, isabatha, it's only a language that was spoken by Hebrew people only, but lola suku lolana lwalibiza ukuthi i-Saturn Day. Lona suku lalinikelwe kuNkulunkulu womlilo, God of fire. There's only one God of fire. There's only one God of fire. Umzimba wakhe uqine njengensimbi, is an iron god. Wayeworshipha ngalo suku. Kwakufike kube Frigga, kwakufike uqala kube worship uThursday God Thor, worship uThika, mase kuthi on a certain day kuworshipeke lo Uyazi, yaNkulunkulu. ngizwa ngathi uthi Satan. There's only one God, and then you can Google who's a god of fire. Okay, certain day. God, yes, Lucifer lo, uNkulunkulu loyo. It's a god of fire. Worship emva kokuthi kwaqala ku-worship labo nkulunkulu laba from Thursday kuzoba Friday, ngoba uFrigga night a demonic god as well, mase kuzoba ke u kuzoba Satan, and then sebenikela yonke ke ama sacrifices abo esontweni, yonke ke iminikelo imisehanjiswa ke kwi altar ka Satan, which is an iron god. Badokotela, singabuka mhlawumbe ngama benefits alo ibaso, the black ibaso ibaso. Kakhulukazi ayikho into ebenefit etheni ngoba uma ugula likusiza, but i-benefit yalo suke sibalekela ukuthi ungene ey'gubhini ezinama-sacrifices ongazi ukuthi yini efakwe phakathi. All right. Izigubhu ezinemithetho ukuthi ngesikhathi sokuthi sidlisa ukuthi, ngesikhathi sokuthi sidlisa ukuthi, ibaso olidlisa lutho. Babudokotela, siyabonga. Siyabonga, siyabonga kakhulu. Now akasikhulume ngale ntokazi ke manje, uZodwa Abantu. Ngiyacabanga ukuthi ani sebemkhumbule manje, kade engekho uZodwa Abantu, esalungisa imsamo wakhe naye. Ubaba udokotela uthi wenzeni uZodwa Abantu? Eyi, kubalulekile, we are the father of the nation, and then if i-attack ifika kumntwana esentwaseni, asike sikazi chaze uZodwa Abantu is a single parent, akuvele lokho. Uma umfana wakhe umfana right, and then uZodwa Abantu kuyo yonke into ayisebenzisana usenzela ukuthi ingane yakhe ikhule, but ingakhuli ngendlela yena behlupheka ngayo, yabo. Zodwa Abantu akakhulelanga kwi-suburb, but ingane yakhe uyikhulisele endaweni e-right, but even imoto ahamba ngayo ibrandiwe, i-VW khumbi ibrandiwe, and then what people do, they still undermine the fact that bayabona kahle ukuthi imoto yabantu, it's not ukuthi ubugebengu, bayashaya ngento bayibulala, sale igazi lapho phakathi, and in order ukuthi yena ahlukumeze ngayo yonke indlela. And then ngithi mina, we as izinyanga, we have to come out strong against people who are putting violence kubantu besifazane, especially people who are single parent and people, abantu abastrugglisha njengaboZodwa. Kuyo yonke into abayenzayo, they're pushing the angel of envelope to the age, but kunabantu abastill futhi babahlasela ngayo yonke indlela ukuthi babe weakened. Ngithi mina, Zodwa Abantu, what happened to you, it must happen ukugcina kungaphinde kwenzeke, ngoba thina ngamabomu silayisha kwe-quantum, asilasi nasikhathi sengane. Mina angiyi ngisho ukuya umuntu methi babudokotela kwenza, ngithi mina ekhululeka, ufuna kwenzekini? Ngoba mina uZodwa Abantu ukuba wakwangitshela, ngangimtshela angizokuza lapho mina, wena ngitshela into ofuna yenzeke kuphela, kungekhathi ngifuna into eyenzeka, ngoba lo muntu owenze leyo nto just ukuthi ufuna angene kwi-quantum kuphela, kanjalo ngene quantum. Quantum ihlezi layisha, ilayisha abantu abazidongweni, abantu abahlukumeza abantu besifazane, especially single parents njenganabo, abantu abangekho employed by anyone, abantu abayizamelayo. Ngithi labo bantu thina angifuni into elibazama ukuthi kuzolokhu kuthiwa hayi manje ngizowuthela, no no, phosa quantum lo muntu, phosa quantum. Angifuni futhi umbize ngegama, ngitholele nje ophini, yabazophini, hayi nalithi. Sifuna nje ophini babe u50, siyisuse le nto thina, sisuse nje le nto. Umuntu uzobuza ukuthi liyaphi quantum le, South Beach le, North Beach? Liyalayisha iquantum. Noma liyeGoli, liyaphi le quantum leli? Hayi, liyalayisha iquantum mkhulu. Yabona abantu asebehluphile, sibamise i-altar, sithi abangene quantum ngoba sebehluphile. Athi umuntu hayi lami idlozi strong, li weak idlozi lakho, elakho special lakho meke ngakhanyisa ikhandlela eliyellow nelimhlophe neli-green, siyakucelela ngoba kini ukuthi abakuthathe ngoba wena usuhluphile, nansi iquantum iyalayisha. Hayi, emva kwalokho uzozibonela wena ukuthi ucikwa umhlaba, ucikwe into engenamsebenzi, ucommit suicide, sikuphaze ngabe quantum, ngoba abantu abahlumeza abantu abanjengoZodwa, Zodwa Abantu, you are not alone. We will support whenever you call for a support, and or anyone ohlukumeza njengoZodwa Abantu ewumuntu wesifazane, we will support yena ngayo yonke indlela, but lo abantu ayikho esizobenza thina, sibafaka quantum. Now sengiphendula, shuthi iquantum liye enkaweni. Hayi, liye enkaweni quantum, hayi, liye enkaweni. Cha babudokotela, asibonge, sesifike ekugcineni kwelokhuzana kweshow yethu. Nami ke imibuzo ebengenayo ayisiphelile, siye sageqa amagula namhlanje. Asibonge nabalali bethu, baphinde basibambe kakhulu ngokuzayo futhi. Siyabonga kakhulu, bonga babudokotela, babuyisizwe ujabule, siyathobeka. Dankie, dankie babudokotela. Tasty Junior Online TV. Isigqebhezana esowesifazane ohlakaniphileyo nosithandayo. Isigqebhezana sikwenza uthandeke. Ugeza ngaso njalo uma uzovakasha. Usungasithola ngo-199 kuphela. Angiphinde, 199 kuphela. Sitholakala e-El Shaddai Herbal Shop, Matches Arcade, Eagle Building, ku-West Street eThekwini. Sithinte ku-063 689 8922 noma ku-061 538 2925. Isigqebhezana esowesifazane osihlakaniphileyo nosithandayo.